ngabe senzeni kuleli zwe lethu ngabe senzeni kuleli zwe lethu Sampeli imigodi sisaphila wafa abantu belekanyana ngabe senzeni kuleli zwe lethu Is the Black Life TV? Nginibingelele ngiphinde nginamukele babukeli bonke beBlack Life TV bingelela uStifuzela ngamandla ezulu ngoyenkomo savukazi umvuleni intokazi kezalo mamkhizi namhlanje ngihleli ke namaYellowbones osukasambe bazokubashitela kabanzi ngempilo yabo emculweni nempilo yabo nje ngaphandle kwasemculweni sanibonani yebo sawa ninjani siyaphila njani ngiyaphila ake ngibuza ukuthi njengoba ngithi ngihleli nosukasambe obani kahle kahle osukasambe basuka kuphi bazalwa kuphi osukasambe lezi intombi ezintathu eziphambi kwakho okungumunyu kutsheke uzandile njengokulamana kwabo bobathathu intombi ezisuka Embo echobeni esigodeni sika baba umkhizi Oh okay nicula umaskanda ngisho yes sicula umaskandi Niyena qala nokucula umaskandi yini edala ukuthi nize nikhethe wona umaskandi ama-genre emangaka ekhaya sikhule ngengoma ugogo wethu wayigoso nomkhulu wethu wayigoso nami ngaze ngaba yigoso no auntie bese baba amagoso ngekhathi zabo okusho ukuthi nje lapha ekhaya nje isengomeni nje ongoma nje ngayisho nje kanjalo amabe into ethiwa amabhinca nje angempela into ethi noma iphuma ithatha isitshe emfuleni nje ihamba icula niqale nini ukucula ke mina ukucula ngiqale mangaphosisi ngo 2000 ngiseyivirgin impela nje yes impela ngaze ngaqhubeka kwazwabosha 2004 kwahamba ngisacula noanti kwaze kwangenela uzandile cabanga ukuthi kwasifica ngo 2004 mangaphosisi yes saqhubeka kuze manje sesiphumelele ngo 2015 sisiqala amaYellowbone oh khona igroup elikade nikuyona before yes ogama besisebenza novumile mngoma kuyona oh okay so zikhona indondo seniqoqile since no osukasambe osukasambe manje indondo ezintathu eyamasatma eyamasava eyamantshontsho ngiyaqoqa kahle kahle siyazama yes so ndisinazo ke mayelana nomculo njengoba sikhungethwe le pandemic la eSouth Africa asikwazi ukuthi sibe nama event awavumelekile enhlobo so iphe enye indlela eniphila ngayo ngaphandle nje ukuthi nilindele ukuthi abantu bazonibona stage ni performer okuwukuthi niqhubha umculo wenu iphe enye indlela eniphila ngayo ngaphandle nje komculo kunzima kakhulu endleni esiphila ngayo ngoba sinekhishi lethu nje 3 sisters esizenzela kona siphakela abantu ukudla yeah niyayithola imali lapho siyayithola amasentshana kufana okahle kahle niyadayisa yes kuningi ke sikudayisa engeke ngikubala okunye kodwa nje kuningi ngike ngibone ngathi osukasambe bangabantu abaclean abazithandayo inform yenu nikhetha ngendlela ukuthi indlela yesintu noma niyaqoka nje ngendlela enithanda ngakhona inform yethu siyasithanda ukuthi inform yethu ihluke kubo abanye abantu sigqoka into yethu nje sodwa yabo asazi noma kuyenzeka banibona bakubuka kanjani lokho esisuke sikwenza nesuke sigqokile kodwa nje ama inform ngicabanga esinawo mangaphosa isihlabana u4 ahlukahlukene ngoba sithanda ukuphinda into eyodwa njalo njalo mangaka ama-album seninawo ama-album esinawo awu4 mangaphosisi kufanele bese ngenile ke studio last year sangakwazi ngesathethile nokuthi ke mina ngiyayisaba ke bakithi corona kufanele nje ngiyokhiphela iphasika ngizobona makuthiwa iyehla ngizokwehla ngoba nami sikuyangibamba kabi nje ngoNovember manje mayise ngibambe manje mhlawumbe ngeke sangidedela so nje ngifuna aqale yehle ngempela mase kuthiwa siyehlileke ngizoya kokhipha noma inini hayi mayise njena nje nje bisabila kanje hayi bazalwane ngeke mina cha then for bookings abantu abanifunayo banganithola kanjani if ukuthi sedlulekile sonke lesikhathi se pandemic sesivumelekile nathi ukuthi sivule ama event Into engayisho nje kokuqala nje kule pandemic yakhona ngingathi nje ngabe senzeni kuleli lizwe lethu simbele imigodi sisaphila kufa abantu belekanyana ake sishaye abantu abami ingoma yethu ngabe senzeni
ngabe senzeni kulelizwe lethu ngabe senzeni kulelizwe lethu sambele imigodi sisaphila wafa abantu belekanyana ngabe senzeni kulelizwe lethu Ay bakithi yazi niyangikweletisa nenza inhliziyo yami ukuthi nje ngathi ngafika ku level 1 noma ku negative 1 noma 0 manje sikhona sivula ama event khona sokwazi ukunibona ni perform so njengoba nihlangene nabathathu kanje ngiyazi ukuthi nibaningi ni group so umuntu ofisayo ekhaya oyintombazane naye oyelo mhlawumbe nje ogcwele njengani unithola kanjani ukuthi angangena ku group yenu wenza ama auditions or uyanithola efonini noma nixhumana kanjani Mase kubukele sakuthanda noma sibone khona isikhala mhlawumbe mhlawumbe khona okhulelwe ngoba phela kunalesikhathi sokuthiwa abantu bayakhulelwa njengoba ngisebenza namantombazane nje abuyakhulelwe mase ekhulelwe umuntu ufuna ngivala isikhala ngomunye noma ke ngixoshile emakhona into engiyibona cha awenzi kahle noma ke uyiyekele mhlawumbe usiyokwenza umsebenzi wakho keceleni ke ingaloso sikhathi ke sifuna ngawo ke umuntu yabo nje kumanje nje umuntu esinaye osemusha mangapho siseqembwini intombi yodumo yena umuntu osane show yakhe osane performance yakhe eyodwa okusho ukuthi ke cha sisagcweleke kwamanje kodwa asimlahlisa umuntu osekhaya ithemba ukuthi ngeke size simqashe uma ukuthi isikhala siyavela waphela abantu ifile bagana bayemzini yababanye bese siyaqasha maye laba bakhona bafuna ukugana bagolozile batelekile manje umuntu osekhaya othi nje yena uthanda umculo ingane encane sase high school ungathini kena mayelana nezomculo ukuthi angafocus esikoleni anaphinda focus ku music noma angafocus esikoleni kuphela ungathini ukumotivate othi nje mina ngoLinsungu ufuna nje ukungena kule group yamaYellowbone mina into engayisho nje ingane encane ifunda isikole mina ngisebenza nengane encane ifundayo isikole ukuqala lokho ngiyathanda ukuthi izingane zifunda isikole siqede nami nginazi izingane ezikhulile kodwa ke kuyibona ingane yami iniswe eMaskandi ngoba umzimba obula kuMaskandi ngempela mawukuthi ugcina ungasafundile ngempela ugcina ungasasifuna isikole wabona le mali encane nje eqhamuka ngaleso sikhathi ugcina ibona ukuthi ngizofundelani vele ngoba vele imali ngiyithola emgwaqweni mhlawumbe ngodayisa ama CD ingane igcina iphela amandla esikole kanti into ebalekile manje bafethu imfundo ihamba phambili ngale kwemfundo aselutho. Alright, so ake uthembisa abalaleli into abangase bayilindele album entsha kukhonani kuphekwe kanjani yini ezayo kahle kahle kufanele siyilindele yabona ke le album entsha kushube kakhulu bafethu nina nje ngeke ngize nginiculele ngisho ingoma zayo nganiculela kwezindala ngoba ngaze nitshontshe ungase sithi isihloko nje kancane kancane size nje ukuthi kahle kahle ihamba ngani ikhuluma ngani ingoma zethu thina isikhathi esiningi ikhuluma ngothando zikhulume ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane zikhulume ngokuhlonipha emendweni mawuganile phela nje ayimpela nje impela igxile kakhulu la othandweni kodwa sengijaha ukuzwa nje esihloko esilandelayo nengoma nje eyodwa nje kancane nje phisinyana hayi ngeke isicelo hayi bazoyintshontsha ingoma yethu fire okay le kade nicula njengamanje ikwi album ayikho ialbum le vele noma ngayintshontsha vele icorona vele ine message vele ecorona vele iphi ingoma engcine ngayo ebenishisa ngayo ikhotha nje njengoba ama event engakavalwa esigcine ngayo nje turn around yes ngicela nithi ukukhumbuza abalaleli kancane ukuthi noma izophuma le entsha kodwa abebe bazi ukuthi naku la sigcine khona. Turn around, my darling. I want to see your figure. Turn around, my darling. I want to see your figure. Turn around. I want to see your figure. Nayo le ndakaze ngiyithanda too much. Yabona bengize stage vele ukuthi angigxume nami ngixhume kanye nabantu angazi ukuthi angisena mathamba emzimbeni. So umuntu onifunayo ku Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp anganithola kanjani? Ayike nangoku umuntu ophathene nezo zinto zonke ke lezo. Uyabona nje mase khulunywa ngoma social media ke
angingeni ngempela ke. Okay. Nangu umuntu ofuna asondele la ayisho yonke ke lo nto yakhe. Yes. Okay, ku Facebook osukasambe amavikanduku, kwi Twitter osukasambe amaYellowbone, kwi Instagram osukasambe. Inamba ke sitholakala kuyona celushe yakho 063 822 4070. Ngicela uyiphinde. 063 822 4070. Sibonge kakhulu isikhathi enisiphe sona siyi Black Life TV. Ngicela nivalelise kubalaleli. Sithi nje balalele emakhaya nababukele emakhaya beBlack Life. Sithi nje sinithanda kakhulu. Sibonge bakithi umhlaba wonke ukusithanda uthanda nisipha lona noma sise stage nathi siyanithanda. Ngaloko sithi nje ukuba inkosi moyo engcwele ngabe yayingemanga ngakithi. ngakube sehlulekile Nkosi yami Lapho kufika ubunzima wohlala nathi baba lapho kufika ubunzima wohlala nathi baba Uma ngase ngibuze nje kafishane ukuthi osukasambe barekoda ngaphansi kwayiphi company? osukasambe barekoda ngaphansi kwenkampani yosukasambe ayikho inkampani esisebenza nayo okwamanje. Umuntu wakwazama ukuzama ubaphuze ekhemesi inkampani yakhe intoni konje insepheni. Kodwa ke kushuthi inkampani nje asinayo inhlahla yenkampani ethi nje bosukasambe ngiyanithatha ngizonisayina nginiphathe nginenzele nje yonke into. Asilabi naleyo nhlahla enjalo. Okay, khona amahebezi anoju nje kancane athi ama companies awathandi kahle hle ukusebenzisana nani ngenxa ukuthi kunezinkulumo zokuthi nisebenzisa inyoka thizeni. So ngabe kuyiqiniso lokho? Yes noma cha nje amampunge nje. Ukuthi sinenyoka. Ukuthi ninenyoka ningusuka sambe. Osukasambe abanayo inyoka. Kodwa siyavakasha endaweni ezinenyoka sishuthe nazo. Kukhona nezangoma lapha ekhaya ezibuye ziphathe inyoka sishuthe nenyoka zazo. Kodwa hayi ukuthi osukasambe banenyoka cha. Osukasambe abanayo inyoka. Kodwa phela ke seningasinika ke phela inyoka manje inyoka ke nathi kwesibe nayo ke inyoka ngoba shuthi nomsebenzi engawenza. Ababukeli isikhathi esiningi bakhala ngokuthi mekungena nene stage kuyachwaza nonganakile uzanake nongayingeni uzayingena ukuthi sekungena amaYellowbone. So nenza kanjani ukuthi abantu banithande banilandele kahle kahle if ukuthi inyoka nithi aninayo? Ndaba senyokeni la. Geza. Shintsha. Bukeka kahle stage. Azi ukuthi mongena stage yokwenzani. Ngale nje kwenyoka nizosinika le nyoka lethi sinayo. Sesiyidinga ngempela ke manje. Ayize ke manje inyoka ngoba thina siyageza. Sishintshe ama-uniform sibe bahle sibuye sibahle stage. Nami ngiyimela umathanda kodwa mase ngingena stage nje kuyacaca uthi awumazi umbheka phambili umbheke emuva yebo mase